Yebo Dilizwe Mbewu. Yebo mntama. Awungilandiseke. Nihlangana phi nalesizwe eumgqumeni? Kahle ngizothini. Uyazi ukuthi kahle ngizothi nani nangomunye womuntu akade ngimthanda kakhulu yabona. Yebo. Owayemthanda kakhulu uyabo. Kusho ukuthi thina lapha kahle ke mina ke wabuye phela waqonya lapha kithi wayiqonya uVimbethe mntwana uVimbethe. Vimbephi wavuma mama. Nodadewethu loyo mabana mani phela wayivasha ngakithi impela emndeni. Okay. Uyabo. Yebo right ke. Thatha siyaxhumana ke la eGoli nje emva kwesikhathi emva kokushona kaMahawezi yabona. Yebo. Saxhumana ke naye. Ngaxhumana naye. Nje engibona ukugida kwami yabo wangicela ukuthi no ndoda nje ngizodumela nawe la ngakini ukuthi cha inkinga engomeni awujoyini la kumajita amhlophe amajita amhlophe leso sikhathi yajoyina amajita amhlophe awusadlala amajita amhlophe sadlala manje masiyocula ilive yabona yena elike mina ngibheke nomuhle sibheke sobabili nomuhle mangizwe ukuthi hayi khona hayi ndoda ayingeke ungibhekela kamnandi uthola ukuthi lezi ingoma lezi akalidalize lide qede bese sibheka sobabili lizo yena ebheka u1 nambheka u2 yabo umuhle bese bheka ebheka idesi yena eshayidesi umuhle right ke kwaya hayi angazi nami bahlangane nobabantuli yabona babontana wathi umgomeni no ngoba siyo record ubuhle bekubazi nje otaqala ngomlamwana wathi no ngoba siyo record umlamwana ngicela ukuthi le ndoda legideke naye umlamwana uyabo ngempela sahamba sifike sabheka umlamwana umlamwana lo wokuqala esehambile emawukeni lo wathula intombazana kwathi usonosimu namkhumbula yebo emva kwalokho sahamba sayocula ubuhle bekubazi uyabo. Okay. Ubuhle bekubazi lo bakuthi amaloko. Dlozi liphumpele dizwa. Yonke imsakho. Yeah. Asabona ngaphethe. Hayi. Impela naye ngokuba khona isathatha kakhulu yabo. Yeah. Right yena kube sekuze ngishaya isikhathi ke sokuthi yeah. Umgomeni ke nomuhle kanjalo yabo. Yeah. Abantu abasala lapha kumgomeni abantu abasala kumgomeni kwaba yini wathi kuzoba uqondani bangawufane nje uqondani imithetho yokutela kwaba yini noqondani uqondani ngaleso sikhathi ke uthe umlandeli mina nomgomeni siyacula sina sobabili yabo right ke sasuka sekubanyana lapha eThekwini le genge leyo muhle isifuna nokuthi imali imazwe yabona into enjalo okay leyo muhle kwamangwana lapha komuhle ngizothi nje wena ungasheshe umgomeni wenekhono kakhulu yabo mina ngikhuluma iqiniso manje abantu befuna ukunqoma lokho okwenziwa umgomeni kunokwenziwa omuhle yonke enjalo abantu bekhombisa uthando umuntu kakhulu umgomeni omuhle bengathandisisi kahle lokho uyabona right komuhle nabo kwakwabangani bampela ngoba sasikade sicula nabo nje sazana yabona nangabe ke behlukana nale ndoda mina ngathi no angisali kule ndoda siyezwana kakhulu nale ndoda angisali ngaxhuma kumgomeni ngempela lapha la kumajita amhlophe kwaphuka mina nomgomeni sobabili kathi mgomeni asibaleke ngaseDenver mfana eDenver unobhuti bantu bengihlala khona eDenver asande singaseDenver ngempela ngamthatha umgomeni eZedemba sathi sashaya ngaleso sikhathi asinayo mshisenti anganoma uzwa kahle uyabo asalutho ngaleso sikhathi lo baba lo recorda kuye mase ku50 rand jabula sike tholile ngaleso sikhathi uNtuli nalo baba ukhona lo baba lokuthiwa ubani manje lo baba lo madoda ngizomkhumbula nje ngutshele hayi yebo right guys nasike Denver ngempela bafutha hayi besenikele kahle yabo hayi besemukele kahle Denver nje futhi ke belokhu nje benginika nemali yabona nje njalo nje mabeholile ngole ehlanu yabona besinike mhlawumbe noma 100 rand yabona cabanga-ke sahlala emkhukhwini eDenver sahle ngumkhukhu wethu
khona aha uyabo sahlala ngithi kwaphela unyaka kwaze kwangena unyaka wesibili ngoba ngicabanga sithi eDenver sakhipha ubona amagcokama lawo ayethi ayesiyotibhuqe lokuqala safaribio yebo sasayikwa amahlekabomvu sakhipha umlamwani ilo lento le amananda amhlophe sethi zenze lokwethuke manje okungekho okungathinte mahawukela ngisexoshiwe manje njengakamtheleli bathi umgomeni akazalo mahawukela futhi umgomeni akusuye owakwamtheleli mina lesikhathi ngangazi ukuthi wamtheleli wavela lapho futhi umgomeni kanti wakakhumalo uyabona neke ngisimbandlulula uyabona nathi sizokhetha ingoma yathi ngabe ngibona kube njalo magcwensa hayi komtheleli banomona abantu bakhona hayi komsele yebo ayike ingoma engenayo nginazo zonke lezo ngoma hayi unazo ngiyakuza right ke sawasungula ke lamaqembu ke manje lawa amasha ke manje angasathinti manje mahawukela ngoba ngale sashiye sibafana bamahawukela lababathi yima nokomkomkomo ukukhuleka babantala liyadinga inganda babantala bafana bamahawukela kabanga abantu bangayibona kodwa babantala uyabo right njeke sazokhipha ke kwaba kuninganyana impela ngoba yini lokhu kwakushuthe khona umfondi kwaba yini konje nathi abakwethu bokuqala isinamuva abakwethu ya la kwakushuthe khona umfondi nomjijelo esilongeni nomjijelo yebo lo umjijelo wabe sefika ke sesahlala eDenver ngidala wafika umjijelo ayike samemukela naye wayecela ke umgomeni wathi Joyce mfowethu ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda umjijelo u2 naye umjijelo makubuye yaxhumana naye manje umfone nje umbuzo ukuthi ubani wafundisa ukuthula umjijelo uyomthetha umtshengiseni uyabo wathi ndoda ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda le u2 kukhona la into engishayeke khona mina mangabe sithulilayo kudinga ukuthi mina ngibhekele futhi u1 wena ubheke u2 ngoba wena u1 unakho ukuthi uyambheka ngifuna ukuthi yena ebheke u2 wena ubheke u1 mathi stage uyabona yebo nempela libe busy ke nomjijelo wake ngifundisa u2 ke kanjalo uyabo angazi ukuthi ngachaza nje sizoba umgomeni ialbum kaMgomeni le yayithi leyoqala le yayithi manje izikami zigo izikami zigo angathi yamuza lapha ezethi gijima botwenza ufike batshele kanjalo yabo yini nje lo engathi thwele lozovuma kapeleta zedlula ngakwamina loyo uyabo yebo nje wathi wadofika abantu babasikhatha nomgomeni uNtuli uyabo uNtuli laba babesiphethe ngaleso sikhathi bathi bona la niyebafana angazi ukhona anisebenze nje kabi imali yensiyayibhala sizonika nje thina imali yokudla angazi ukhona anisebenze ningikhandle nempela ke thina umgomeni bathi kodwa sikwenze lokho uyabo ngoba umuntu lokwamuntu esasiyithatha uyabo nempela sayikhandla yini mhlawumbe sathi ama-album kusho eza la ko-6 mase ngwabala nje wonke amantombazane awabafani yabona hayi ke basathayika kokhona nabaya umenifonela umgomeni okahle efika umgomeni bethi lalela-ke ndoda kumakhasethi lapho ngibhala mali ikhombozo ethi umgomeni ngibhala mina ukuthi lalela lo ukwenza-ke wena mhlawumbe ngesithendele wena akasayinokile manje le mali ukwenza uyayizwa leyo nto leyo ngibhadale imali yamaseshini-ke manje imali yamaseshini ithini i-album iyodwa kusho ukuthi sekumele ngibone 1,000 nge-album iyodwa thina nomgomeni kade sivumelene ukuthi no ndoda noma ingezi ukulingana imali yethu mhlawumbe ake sithi mina ngithola 30,000 wena usumgomeni mina ngithola 30,000 wena ungawuthola noma 15 noma 20 uyabona iyayizwa leyo ngoba yonke into esiyenzayo siyenza sobabili siyabonisana sibambisene uyabona nempela kwanjalo siyasebenza manje mase siya lapha yana sibemfake manje umoya manje ukuthi mina kanjiko 1,000 nge-album iyodwa yayizwa wasuka lapho-ke ingxabanayo engezwanayo osanezwana uhanjiswana wafuna ukuhanjiswana ngisho komakhodi into yamshaya-ke mina ngavele mina-ke ngathi hayi mfowethu kulungile mfowethu mina ngixabene nawe angiyeko ngcono lo mculo
ngimane ngiyishayela phansi naleso sikhathi sebemthathile manje sebemenza umuntu omuhle yibo kade bengathandi kahle bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yaku unagethi kunomama lapho ayishala khona ehlala mahala uyabanga mhlawumbe lelo flat elipho yebo uyabona nje yonke into kanjalo nje sasahlukanayo noma kuningi engakukhumbula kakhulu hayi ngizwa kahle ngaba nje kanjalo kahle ezinye izinto zasesikhathwa abantu uyabona njengoba wazi nawe usathina abalandeli abayizinkulungwane futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosapotwa njengathi la emculweni ngamakhandi hayi abekho futhi thina abalandeli abangawubamba umshini njengani nje abangawubamba umshini abalandeli bethu ihlanya nathi sicalayo ukuthi madoda ubone nje kwesikhathi ukani madoda abalandeli bami yabo right-ke okunye wawuthola ukuthi umgomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemjeni uyabona nami nginabalandeli ngakubo esigodini sasegubazi yangizishethu kunomuntu wasegubazi uzongitshela engihlebele lalela ngitshele mntanami umgomeni nokuthi ngapha ngakithi naye futhi efona umuntu wangakithi efona umgomeni lalela ngitshele ugcwele nokuthi ngabe kuthi waliwe intombi ugcwele kanje na umgomeni nakuba waliwe intombi leyo nto sizocula ngaye kushayela uyayizwa leyo nto yebo okunye-ke nje njengoba ngitshela ukuthi izinto ezasezikhona kwase kungenaqiniso futhi esikhathini esiningi-ke silahle sakubona futhi ukuthi kahle le nto sisebenza imali-ke manje ngayo sekuyibhizinisi ngoba phela bheka nje la ngikwenzela isibonelo akekho umuntu osakwashona kwamgomeni 6 years yonke siqhudelana akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo nakimi akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyaza noma wadutshulo kwasonakala kwamgomeni noma kwasonakala emagezeni hayi cha ngizwa mni namanje sesikubona ukuthi hayi lento vele iyimakethe manje iyona nto esesidla ngayo uyayibona into enjalo ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama-promoter ngayibiza imidlalo make kwathiwa nje kuzobe kukhona amageza nomgomeni azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka uyabona futhi-ke ungabona wena uma ngaye ngitshela ukuthi umgomeni uthe eshona sasizwana kanjani mina naye efonini yami endala ngisho ama-message ayeke ngithendela wona nami engangimthendela wona uma ungawabona ngikufundise ngithi buka ungaze uhleke nawe uyabona hayi ngisho ngikhumbula bekhiphile bona labafana bekhiphe i-CD leyo lokhu ngani yomphondi nonje ngazi engithendela imessage ethi awuzwe le mphuphi kanjani ngabe benzani nje bebalekela wena uyayizwa leyo nto uyabona ngizwa kahle nami futhi kanjalo nje uyabona sikhuluma naye nje bamjikelo uyabona engixoxela ngoba indaba bamjikelo mina ngayizwa ngayo impela uqobo engithendela imessage wangitshela wathi yendoda phela umdijelo usehambile hawu lo bisho kanje wathi ngiyakutshela abantu abaningi babuza bathi pho manje wayengayile ngane emngcwabeni ukuthi ngangeke nawe kwakuwe wawungeke indlela isimo esasingayo uyabona amaphoyisa asePomeroy nawasothwela nawasetshanje athi ahlela kwathiwa no lalela sikhulumile thina nomuntu sizokhapha sizophelezela umngcwabeni sinamaphoyisa basile futhi kwahlalwa phansi bathi abaningi no uyakhona lokhu ukuthi uqhamuke segadi wamaphoyisa indlela futhi leyo manje uyayibona leyo nto kwathiwa nawo ndoda hayi hoxa futhi umuntu kusosho kwasithanda kodwa khona ngithandi kuyo uyayibona leyo nto hayi kuthi hayi kulungile ndoda ngeke siyiqede namhlanje zinde kakhulu mide leminyaka ngiyabona hayi dilize imbewu shamba